Yebo sanibonani. Unibingile la uthula Sizwe kaNkabinde. Ngithemba ukuthi niphilile nonke njengalokhu siphilile nathi. Yilo usuku lapho siphethe ichwane lenyoka namhlanje. Ngicela ukuthi ke nithathe nje isikhathi senu ne-relaxe ngoba namhlanje sine show emnandi all the way from Wakkerstroom. Shout out lapho eWakkerstroom wonke ama-artist cela ukuthi ke nahlangane lapho ezwe uzakwabo eze ukuzobamela lapha eFolkrust eKQ Record Studio. Ngicela ukuthi ke ubabingelele mfowethu bese uyabamukela ababukeli bethu. Ngibonani nonke emakhaya ngokuhlukana kwenu, ngibingelele eDahakrala, ngibingelele eWakkerstroom. Ichwane lenyoka leli umadela ngokuyibonela, abanye bedela ngokuzwa ngenziwa bethu. Ngibingelele nje bafowethu. Usuka madoda yayibiza insizwa. Kuyasho ukuthi ke hayi insizwa yomZulu iyakhombisa ukuthi ke niyazazi ukuthi iqhamukaphi, ukuthi iyayiqhenya ngalapha iqhamuka khona, indlela eyibongelela ngayo. Siyabonga kakhulu mfowethu kuba nawe namhlanje. Sithemba ukuthi siyoba nesikhathi esimnandi nawe futhi lethuba lelo lithathile namhlanje ukuthi uzoba nathi lizokulekelela ukuthi kube nabantu abaningi abazokwazi ukuthi kena kukhona ichwane lenyoka lidume ngani ichwane lenyoka. Singakaqali nje ngizocela nje ukuthi kena usichazele kabanzi ukuthi wena ungubani kahle kahle nanokuthi kena uqhamukaphi. Igama langu Happy Nkosi, igama lami labazali, kodwa emculweni ngibiza ngochwane lenyoka. Negama abangazi ngalo ichwane lenyoka. Ngenza umculo la i-Afro pop. Ngiqhamuka phansi uThakula Manzi abovu isigodi. Ngiyabonga bafowethu. Usuka madoda. Hayi sibonga kakhulu mfowethu ukuzazisa ngoba kubaluleke kakhulu ukuthi kena sithi sicala uhlelo babe bazi ababukeli ukuthi kena ubani lo abambukele futhi kena uthi wethula konke oze ngako babe bazi kahle ukuthi ungubani. So umculo uqale nini? Umculo ngawuqala 2021 ngengoma cishe yayithi ubongifonela. Ngeza ke 2022 ngakhipha ingoma ethi Emaweni. Ngeza 2024 ngakhipha ingoma ethi Themba Lami. Ngoba ke siku 2025 manje ngakhipha ingoma ethi Awungibambi. Ngithemba ukuthi kena iyona namhlanje le ozobuza uzizwisa yona. Iyona impela futhi lengizonzisa yona lapho. Hayi mfowethu, hayi ngicabanga ukuthi asisakwazi nokulinda ukuthi kena sizwe. Kungekudala nje kuyomela ukuthi singene phezukwayo ukuze sizwe ukuthi kena wena usiphetheleni. Kodwa ngaphambi kokuthi kena nje sindlulele lapho mhlawumbe singathanda ukuthi sizwe kabanzi ngohambo lwakho lomculo phecelezi isupport kahle kahle ekhaya nasendaweni osuka kuyo ihamba kanjani? Bayaxhasa kodwa? Hayi bayangixhasa kakhulu, baningi futhi sebeke bangiqhasha ngoba la futhi ngisithole nje kodwa manje isikhulu isponsor esingilekelelayo manje abanye bamazi ngokhala bemgeza uNdaba igupta laseWakkerstroom. Usuka madoda. Hayi ngiyaqala ke ukuzwa ke lokhu ikakhulukazi ngokwe-experience yendawo yakithi lana abekho abantu abenza into enhle efana nalena. Cha, ngabe nginamanga umuntu ngiyakwenza. Ngithanda ukuthi ngikubongele kakhulu ngokuthi ube sendaweni lapho kuzoba khona abantu abakwazi ukuniseka ngalendlela leyo. Ngibonge kakhulu nakuyo igupta umfokandaba. Isandla sindlula ikhanda. Uqhubeke njalo engazathi kena uNkulunkulu angakwandisela ngesandla osiphosayo ukulekelela amakhono asafufuza. Sibonga kakhulu. Singathanda ukuthi ngelinye ilanga sike sibe naye lana ku-podcast ngoba ngiyacabanga ukuthi kena uthando analo ukuthi kena azinikele ekutheni ancede amathalente esafufuza njengawe. Okusho kona ukuthi unothando olungajwayelekile. Because akubona bonke abantu abenza lento leyo. Ngingathanda ukuthi kena ngelinye ilanga sizoxoxa naye lana asazise kabanzi ngokuthi kena yini into emenza ukuthi ahluke kangaka yena
enze into engajwayelekanga ukuthi abanye abantu bayenze? Ayikho inkinga, kwesinye isikhathi ngizobe ngifike naye xoxe naye, ayikho inkinga. Hayi, kuyosithokozisa kakhulu lokho. Mfowethu, ngaphambi kokuthi nje sicale, ibaphi ongathanda ukundlulisa nje amazwi okubonga kubo nemikhonzo njengalokhu phela wena ungachamuki lana eFullcrust? Abaningi sesithe ukuxoxa nabo bakhona la eFullcrust. Njengomuntu ophuma ngaphandle kweFullcrust, ngingathanda ukuthi-kena ubabize abantu abakusapotayo, ungathanda ukuthi-kena ngoba ulana ulona uphakamisa amagama wabo. La ngiqala ukuthanda ukubonga isikhulu sami ngendlela esingiphethe ngayo. Ngiphinde ngibonge noNtokozo umfowamabuza eDahakrali, indoda engisizayo nayo. Ngiphinde ngibonge umshikashika uThako Limanzi Abovu. Ngiphinde ngizobonga ne-SMS yodumo uThako Limanzi Abovu, kube uWise the vocalist. Izona insizwa engesekayo noma kuthiwa khona lapha engishoda khona, uma ngabe nakho isikhulu sami singakhona ukufinyelela, kube yibo abangisizayo. Ngithanda ukuyibonga nje lezo insizwa. Hayi, sibonga kakhulu ngoba ukwesekana yiyona into esiyigcugcuzela kakhulu la ekhaya, because iyona into esikholela kuyona ukuthi-kena kumele kusekwane ukuze sikwazi ukuthi-kena sikhule ngayo yonke indlela esingakhula ngayo. Okay, esikoleni kuhamba kanjani? Ngabe usasesikoleni noma sowucedile? Esikoleni sengaphuma ngezimo ey'thize. Okay. Hayi, ngoba phela indaba yesikolo akuyona into ekumele siyizibe, ngoba kakhulukazi siwaletha lamathuba lawa sithanda ukuthi niwasebenzise niqhakambise amakhono wenu, kodwa kumele siphinde futhi siqikelele ukuthi asiniphazamisi emsebenzini wenu wey'kole. Ngiyayibona lento leyo. Hayi, ngiyayizwa. Mhlambe kusangaba inkulumo yangelinye ilanga ukuthi mhlambe uchaze iy'ngqinamba mhlambe, ngoba umuntu nomuntu unobufakazi bakhe bempilo. Angathi uma ebethula bakhe omunye umuntu noma buhlenge impilo yomunye umuntu somewhere. So hayi, ngoba-ke namhlanje-ke asikho lapho, ngizothanda ukuthi-ke mfowethu singabe sisaphulisa amaseko. Sizofaka nengoma lena oze ngayo namhlanje ukuthi-ke uzwise abalaleli ukuthi-kena ubani uchwanele inyoka ngemisebenzi yakho. Usu-ready? Hayi, ngi-ready futhi. Hayi mfowethu, akuvele kube njalo. Yilo-ke ichwanele inyoka leli. Ngicela ukuthi-ke ni enjoy. Awena udokotela wenhliziyo yami, awena uyikho konke kimi. Awena udokotela wenhliziyo yami, awena uyikho konke kimi. Awudala ngibambe ungiyekele, dala ngibambe ungiyekele, awudala ngibambe ungiyekele, dala ngibambe ungiyekele. Awena udokotela wenhliziyo yami, awena uyikho konke kimi. Awavele ngicela ukwentela ngumuntu wami, yazi yena uyikho konke kimi. Awu lo muntu ngiyamthanda, lo muntu ngiyamfatela, lo muntu ngiyamthanda, lo muntu ngiyamfatela. Awu uyikho konke kimi. Awu lo muntu ngiyamthanda, lo muntu ngiyamfatela, lo muntu ngiyamrata, lo muntu ngiyamrata. Ngiyakuthanda sithandwa sami, ngiyakuthanda bambo lami, ngiyakuthanda muntu wami, ngiyakuthanda sithandwa sami. Awudala ngibambe
sithandwa sami ngiyakuthanda muntu wami ngiyakuthanda sithandwa sami ngiyakuthanda muntu wami awudala ngibambe ungeke dala ngibambe ungeke awudala ngibambe ungeke dala ngibambe ungeke awena udokotela wenhliziyo yami awena uyikho konke kimi. Awusuka madoda hey, imnandi kakhulu le ngoma mfowethu, imnandi kakhulu. Ngithanda ukukuhalalisela kakhulu ngendlela o talented ngayo. Ikakhulukazi mengibheka nje ukuthi uthi uqale from 2021, isikhathi esincane kakhulu lesi ukuthi ungakhombisa ukuba matured ngalendlela kwikhono lakho, like ngazathi kudala waqala ukuthi ngale 2021 manje le ngoma lena mhlambe mungathi ukuthi ukusithi wanya ngayo ukuze uyenze yini into eyenza ukuthi wenze le ngoma lena mhlambe engingasho ukuthi engakusho nje ukuthi ngathola umuntu ongangiphatha ngale ndlela le engifuna ngayo, so ngaloku ngicabanga nje ngihleli kwathi kwesinye isikhathi ngayibhala le ngoma ngazwisa nje omunye umfana ngathi hey angathi yendoda yaza ukuza uBig Zulu ushaya ingoma kanjani, mhlambe ngangifuna ukuthi ayizwe ukuthi mhlambe i-right yini ngingakhiphi ingoma kanti iyabheda. Wangazi ukuthi ke neyakho wavele wathi nje ingoma nje wayilalela wathi hey ungisendele le ngoma le uBig Zulu kanti usulwa kangaka manje. Ngahamba ke ngaye studio ngayo record, vele into engihlezi ngiyenza before ngizorecorda kanjalo. Hayi strategy ngempela and asijwayelekile kodwa siyasebenza. Hayi siyasebenza Ngoba kwesinye isikhathi abantu banokukubuka ngokwazi bese into yakho bangayithathi serious. So ngiyacabanga ukuthi ke na une strategy esihle kakhulu ukuthi ke na uvela ubazuse sengazathi ke na ingoma yomunye umuntu odumile. Hayi ngiyakuzwa impela. So emculweni ungene kanjani? Obani abakumotivateile ukuthi ungene emculweni, like uzuyitshela ukuthi yabona manje ngiyangena emculweni wawucala? Ku Afropop kona ngazi ukuthi ngangena kanjani because ngakhula ngingumuntu olalela uMaskandi nje nabantu bengihlala nabo becula uMaskandi, kwasekhaya nabo malumami bebecula uMaskandi njengomshova bamazi ngomshova nomalume uqopha umlando wenkani, bese kuba umfowethu uMesiya naye becula uMaskandi. And mina ukuthi Afropop ngaya kanjani, ngaya ngokuthi ngiye e-studio ngithi ngiyoseka umfowethu ngiyorecordisa umfowethu mhlambe owabe ngifeatureile. Mengifika e-studio ngangiqala nqa ukufika e-studio ngavele ngangena ngevoice nje kwathiwa hayi le voice lakho le ivuma Afropop, so angesikwazi ukuyifaka la, wena awuphinde uyiqale phansi kuzobe ngathi vele bofeatureile i-Afropop. Kwaba uqala kwami kanjalo ke ngena ku Afropop till namhlanje. Ne yabona umlando ngempela lo, umlando ngempela. Uyazi ukuthi uma ngilalela indlela obeka ngakhona ukuthi ke nohambo lakho lihamba kanjani, yazi hey akusizi indlela nje esijwayelekile abantu abavele beyichaze nje isikhathi esiningi bathi ke na bona bangene kanjena like okusho kona ukuthi ke naye uyiphiwe lento ila ezandleni zakho. Hayi kunjani impela webhuti. So mhlambe uma usukhula nje la kulezi ngalomculo obani abantu ongafisa ukuthi ke na uhlukanisa ushiyelane nabo inkundla ngelinye ilanga abadumile nje obukela kubo? Umuntu engibukela kuye kakhulu
uSicebi ucula uMaskandi kodwa bese kuba uBig Zulu. Ehe. Ibona abantu ama-role model ami. Ya. Eh. Hayi ngiyakuzwa impela. Hayi mfowethu ngikufisela inhlanhla. Ngawokugcina nje sesivalelisa. Ngoba manje ngenxa yesikhathi kuyomela ukuthi kena sigoqe. Ungathini nje wakho wokugcina ikakhulukazi ngathanda ukuthi sithinte kule party le yababukela kuwe. Uyamanisa nohambo lwakho ukuthi kena wena ufike kanjani la ufike khona futhi nabo ungabagqugquzela uthini? Kona akusilula ukuthi mhlambe uma ngabe nakho uzofika kumuntu umtshele ukuthi yazi yendoda ngine-talent kanje and futhi ngifuna ukucula kanje. Uma ngabe nakho ungakayirekhodi ingoma umuntu isikahle kahle into engingayinakisa akakuzwa kahle uma ngabe ingoma ingakarekhodwa usathi usayicula nje ngomlomo. And futhi uma ngabe nakho unekhono kukhona abantu abafike bakutshela ukuthi ayikho lento oyenzayo but uma ngabe nakho uyazi wena into oyifunayo uzofocus kuyo wenze into oyaziyo. Ungagive uphiswa ngabantu uma ngabe nakho usasewumculo usazama because uzogive uphiswa umuntu kanti bese mhlambe ngizothini bese khona umuntu beyizwa leyo nto besafuna ukuthi akusize uyikhube lento wena usugive uphile ugive uphiswe ngabantu. Hey, makhulu kakhulu lawo mazwi lawo. Ngithemba ukuthi ke emakhaya kubo bonke abasasengabaculi abafufuzayo ngoba yabona leso sigaba leso isona sigaba esinzima kunazo zonke. Uma ngabe uqala ungena endimeni yomculo i-support because kulula ukuthi kena ubreakeke uma kungukuthi uzothi usaqala nje nawe ungakayiprove bese kuba khona abantu abazokhuluma ngaleyo ndlela leyo. So ngicabanga ukuthi kena amazwi akho lawo azokwenza omkhulu mehluko kulabo abese becabanga ukuthi bagive up uma ukuthi babhekane neyinkinga ezifana nalezi. Hayi umuntu angayaza kwenzele next ningaphiki nabantu bafowethu eningabacula basazama wenze into oyaziyo. Uma uzophika nabantu vele angeke ufike la uya khona kodwa mowazi ukuthi ngifuna ukuya le akekho ozokuvimba la uya khona. Hey makhulu kakhulu lawo mazwi mfowethu. Into engiyinothisayo kakhulu futhi nengiyibongayo nengiyinqumayo ukukhombisa ukukhula kakhulu esimeni somqondo ngendlela oqine ngakhona kwinto oyikholelwa kuyona. Ngiyacabanga ukuthi kena lama shows lawa azokwazi ukunceda abantu abasasenalezo inkinga lezo because uma nifika la nisinikeza lamazwi okugqugquzela azogqugquzela abantu abaningi. Ngiyabonga kakhulu nje ngiyabonga kakhulu mfowethu. Uke wabalula ukuthi kena ekhaya uphuma ekhaya lamaciko kahle kahle. Hayi ngiphuma ekhaya lamaciko impela ebhuti. Manje nje ngamafishane nje ngicela nje mhlambe ngoba kukhona abazana nalaba abakini abaculayo kanjalo nabalandeli babo. Ngicela ukuthi kena ukusitshele kabanzana ngabo so that bazokwazi ukuthi kena bakweseke nawo babone ukuthi kena umshana kabanibani kanti lona umshana kabanibani. So ngiyacabanga ukuthi kuzokunceda kakhulu lokho ukuthi kena ubethule usitshele nje kabanzi ngabo so that uzokwazi ukuthi ulekeleleke nabo bakuxhase futhi laba abalandela bona. Hayi bafowethu la bengicela kubalandeli bakamalume uMshova ube nequmbi belaziwa ngokuthi umkhumbu wezitsha ningiphe isupport nami ngizoqhubeka la yayigcine khona indoda ngoba yona yabe sathatha isinqumo sokuthi iyeke ngizoqhubeka la yayigcine khona. Nina bene support umalume ngicela nami ningiphe isupport lebenipha umalume. Ngiphinde futhi ngicele nakubalandeli baMesiya umfowethu abamazi ngoDotha Nkosi. Ngicela nabalandeli kubakhe ngoba naye wakhetha ukuthi ashiye phansi abalandeli bakhe bebemeseka bangeseke nami angeke ngize nginiphoxe ngiyanithembisa bafowethu ngiyohlezi nginiphathele hit after hit nyaka nonyaka. Ngiyabonga kakhulu.
Okay mfowethu. Ngibonga kakhulu mfowethu nami ngicabanga ukuthi-ke nalokho kuzonceda kakhulu mfowethu. Ngicabanga ukuthi-ke namanje sesifike emaphethelweni. Sizovalelisa nje. Ngaphambi kokuthi sivalelise ngizothanda ukuthi-ke ngikukhumbuze amaciko lapha emakhaya ukuthi-ke sikhona siyi-KQ Records of Salvation Studio. We offer ama-podcast session afana nalawa ukuthi niyikhangise. Ngiyacela ukuthi nilisebenzise leli thuba noma ngathiwa ukuphi. Ungakwazi ukuthi-ke usishayele ubhukhe i-podcast yakho. I-booking fee ingu-R100. Ungachubeka nje ubhukhe noma ngabe inini bese sikwenzela islot sakho ukwazi ukuthi-ke ufike wazise abantu ukuthi-ke wena ungubani, wena udume ngani futhi ukuze bakulandele kungani kumele bakulandele. Niphinde futhi ningakhohlwa ukusubscribe ku-YouTube channel yethu KQ's Records of Salvation, kanjalo naku Facebook i-page lethu KQ's Records of Salvation, bese naku TikTok into efanayo KQ's Records of Salvation Studio. Sibonga kakhulu, sibe nesikhathi esimnandi kanye nechwane lenyoka. Mfowethu uhambo oluhle. Ngisacela nje ukuthi uvalelise ababukeli bethu futhi ubazise ukuthi-ke namhla ubuya yini inhlelo zakho usachubekela phambili nomsebenzi wekhono lakho. Hayi bafowethu, enganithembisa kona ukuthi nje ngeviki lange-15 yobe usuphumile umsebenzi omusha, iphumile futhi no-music video i-15 November. Kuyobe sekufeziwe konke, ney'ngoma zobe sey'tholakala ku-YouTube, kuwo wonke nje umculo, kuwo wonke ama-channel omculo, ukudayisa umculo kuzobe itholakala khona. Ngiyabonga kakhulu, ngibonge ne-support eningipha yona ezweni lakithi oThako noManzabovu naseDahakral. Ngiphinde ngicele futhi lapha bafowethu ukuthi niqhubeke nivote laphayana kusisi usebenzile ngisebenzisana naye. Niyazi nani ukuthi ivoti into esebenzayo. Nge-1 December kuyavalwa, kumele kube nge-1 December sibe sesihlanganisile mhlampe u100 million wamavoti. Siyabonga bafowethu, nisale kahle emakhaya. Hayi, sibonga kakhulu. Nibe nosuku oluhle. Sithemba ukuthi sophinde sihlangane nani kwi-podcast elandelayo. Naye ubhuti ngelinye ilanga mhla ebuya enazisa ngama-update ukuthi-ke uqhubeka kanjani nohambo lwakhe. Siyabonga kakhulu. Nibe nosuku oluhle.